Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela umama, ngiyabingelela abefundisi bonke, omama befundisi, ibandla lonke likaNkulunkulu, phansi kohlelo, worship team, osidlalelayo, egameni elihle lomfeliso uJesu Kristu, sithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Ongaphambi kwenu, uMamthalane ngwabaZondi, isuke endaweni yaseMafakatini. Nami ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngethuba angipha lona ley'nsuku zokugcina lokuhlanganyela nabazalwane. Njalo kuyaye kuvuke kimi kakhulu uma kuyi-weekend yokuqala kuphelile inyanga ukuthi sihlangene bazalwane endaweni ezihlukene. Siyazijabulisa ngendlela esizijabulisa ngayo. Kodwa bakhona nabazothi uma kushona ilanga beqeda ukujabula abanye bethuthwa besiwe esibhedlela. Kusenhlizweni yami ngibonga uJehova umphefumulo wami. Haleluya. Siphile ensukwini zokugcina bazalwane, ngeke size sikubalekele lokho. Kuke kuthi enhlizweni yami noma mengibuka ngibuka umhlaba, ngilifunde izwi lenkosi lithi ngensuku zokugcina abantu bayoba ngabazithandayo. Ebese ngiyabheka nami ngikhula ngimusha ngibona ukuthi kunezinto ezazingekho. Uma sekunezinto ezintsha sekusho ukuthi sekuyinsuku zokugcina. Izinga lokuzithanda seliyanyuka. Kusenhlizweni yami namhlanje kuseni nginibingelela ngisendaweni yaseMandeni, kungathi nganibulisa ngezwe sithola ku-Isaya elithi vuka wembatha amandla akho Siyoni, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.